Hey, Nongoloza, ubekwa yini la? Ya wena, uze ukuthi ngibekwa yini etoilet kaNongoloza? Ubani wena? Ha? Nongoloza yini manje uthini wangaka ngoba phela ngiyayiphumela nje namanti ngowenza into engiyenza singehamba futhi. Hey, akho nto uzoyihamba la. Wena, usangikweleta wena. Mina? Hayi bona uNongoloza, mina ngikweleta ngoba kakunika izinqa zofana omncane. Baby soft bum. Wayidalela. Manje yini oyifunayo manje? Ngikweleta lezakhe isinqa. Hayibo, ukhuluma ngani ngeke umilalela la Nongoloza. Ungalinge nje ungidakela, ungalinge nje ungitshela amasimba. Ngeke uziyenze mina angidliwa la nje. Angikaze nje ngibe umuntu odliwayo la nje. Ngangidedele, idedele wena. Ezomfana wakini, umshana lo zazi imnandi. Manje sengifuna iqina qinile zomuntu omdala lezi ezifana nezakhe. Hayibo Nongoloza, uzothola phezulu wena uyohlala wena. Hayibo Nongoloza ngithwele. Hayi Nongoloza. Wena sakhuluma hayi wena Nongoloza ngikhuluma kahle nawe ufunani ufuna i-dog style ufuna i-helicopter ufuna i-crocodile ufuna ishwili yipho efunayo ngizifuna zonke kodwa soqala ngezikaNongoloza ngena la uyadulusa mani wena hayi mani ngena mani Nongoloza ngiyangena nje kuthina ngentenza Nongoloza ngimthala hayi wena mani hayi wena hayi wena dulusa mani kumbe la Nongoloza hayi lalela Mama Ngobese kwanele manje. Kwaneleni? Hayi kwanele manje Mama Ngobese. Uyabona usungigugude wonke umsoco ngaphakathi manje. Uyazi ngisho unkosikazi yakhala ekhaya manje. Ngoba mengifika kena ngifika umdlanda wonke sengiqedele kuwena. Chaza khona ukuthi uyajabula phela. Ngiyakwenelisa. Hayi ngeke Mama Ngobese ngeke. Hayi ngikhathele mina manje. Ngikhathele ngempela manje Mama Ngobese. Ngicabangele phela ukuthi ngiyiphoyisa futhi. Nangabe uzofuka ungibhubhudle ngesekisi kanje ngibe ngiyiphoyisa. Hayi ngeke Mama Ngobese. Angathi usheshile bo ukhathale. Ngeke ukhathale manje. Ngisagcina imfihlo zakho ezingaka. Ungangitshela ukuthi ukhathele, khathazwe yini? Hayi. Wakhathala kabi bomna ngakhathali. Sithi Mama Ngobese kulungile ke. Waphela unezimfihlo zami. Mhlambe ngiyazincenga ukuze ngikwazi ukujabulisa wena. Ngilokho ngithokozisa kodwa uthini ukuthi uyazincenga? Ubungeke mama uzama ukuthi keke siyeke le style sezintsha mani. Uyabona ukana nezinqa zomuntu omdala njalo usuku nosuku. Hey amabhadi ayinqoba kabi lawo. Chaza ukuthi izinqe zami zamabhadi kuwena. Hayi ngeke Mangobese lokho esiqale lento nawe. Zonke izinto zami ziyaphambana. Ngisho ko Hollywood ngiyadliwa ngithi ngidlala ilotho phumo one numbers. Awubuke nje manje iArgentina idliwa futhi yonke into ethandwa yimini iyadliwa. Mbona wena uMessi engenzi lutho igame iziyophela. Hayi Mangobese ngeke uthi uchaza ukuthini ngoba ujabulile phela wena nginezimfihlo zakhe ezima kabi ngeke ungitshele lento ongitshela yona. Hayi Mangobese lokho esikwenzayo nje sisazokwenza awukakhali kulungile ngisina azama ukweqisa noma usuku noma isonto. Usukhohle ukuthi mina engizokutshela ukuthi ngiyadinga noma ngaba isiphi isikhathi engikudinga ngaso ngeke ngitshele wena lokho. Yazi ngixoxa ngisho ibhlukwe manje. Hayi akusho lutho lokho sekuncane lokho. Mangobese hayi ngivele madoda amakhulu. Ya kambanje. Uba utsihlala. Hayi bengicela abantu ukudlalisa. Usuyacela manje. Angeke ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe. Okay, hlala phansi. Cela. Wena uyadelela wena umthetho wakho. Indaba angahlaleki. Hayi uNongoloza, sevele wangifaka into ecijile lapha. Hey manje uyabona nje uqedise yonke into umzansi. Hayi uNongoloza khululeka ke mfowethu. Into yakhe ke vele uyacocana impela yakho. Usekucocile nawe. Hey bengizokwenza njani ngento ecijile? Inga yakho uyeyisa futhi uyadelela. Usukwazi ukubuya futhi uzoza la. Cha phela sagejana la sasigejana khona ngoba phela ngangazi. Asigejananga wena nje wakhombisa ukungidelela okukhulu.
Hayi phela ukudelela into yami kodwa njengamanje ngisesikhathini esinzima kabangisadeleli. Ya kwenzakaleni. Mina bengithi ngizokucelela ukuthi ngizojoyina wona lama Big 5. Uzojoyina ama Big 5? Ayikho enye. Uyabona ngathi uyakhuluma impela ke man, ngathi uyakhuluma impela. Hayi kanti thina khululeka ke la kuma Big 5 asixoxani thina. Into esiyenzayo nje mfethu i-gym nje kuphela nokuthi simandla ke kushayeni ke. Yabo? Othi ngizoqala una imasela. Manje unongolozo uhambe nayo yonke into yakho. Akusekho lutho. Kukhululekile. Hayi lalela khululeka ke into engizokutshela yona ke. Hayi ngiyakuzwa mosho kanjalo. So into ezokwenzeka ikora zami lezi zizokunika nje isonto elodwa ukuthi zikujimise ibhadi. Zikujimise ibhadi. Kuze ukwazi ukuthi ungene la mase ukuthi sisebenza ngabantu. Hayi ngimisela ishu. Njengamanje kusebenzisa mike wena kodwa ngaphansi kwethu. Okay. All right, dismiss. Correct. Correct one wena, correct one wena. It's buyo wozala, wozahlala la phansi. Uthi kanje kimi umisi kanje Yes. umisi 5 forward imini igunya phela la wena Igunya la wena ngithi imini igunya wena wena usebenza umisi 5 forward kanje yes kanje yeah Big 5 okay hayi bona yes fucking power correct I mean Lo nje lo modelo kusazosebenza kanzima. Into efanele nimjimise kakhulu. Akusazosetshenzwa. Esikhatheni bato. Hayi man Jackson Ewazophatha kamnandi mfethu. Yo ngaphakathi uyangibona indlela engome ngayo. ngaphatha kamnandi ngiphathani Awuthi ngishayile noma kahle ikhonto yakho ibeke ngapha buyele endaweni yakho Jackson buyele endaweni yakho hawu isipho nje ewu1 nje isipho 111 wakhohlwa kanti ukwazi ukungisho utshwala uyazi Jackson lento yakho ukuthi umuntu ahleke nawe ugcina usuyitshela ukuthi mhlawumbe siyalingana noma sabangani kodwa gadeni bethi buka le ngiqhazela ngabe izolo bethi beziwa bethi kumnandi buka ngithathe ngishijezi lomfazi bethi kagqoka buka bethi ijezi ngigqokile ngiyaqinisa ukuthi nje just ukubusa amandla mfethu we Jackson into ebhlungu ukuthi usazoqhaqhazela usuku lonke ngoba impela ngiyafisa ukukuphuzisa mfowethu njengomfowethu kodwa gadeni uyazi lento le iphethe cha ngiphoqwa ikhaliba lobo bamakhosi wena uhlala ungiphuzisa iniphu ephuzwa umuntu kazayo kulunga noma 1 nje gadeni ngeke kodwa wegadeni ungathendo le kuthiwa yiye lapha ngaphansi ungathi 1 khona uthini gadeni uyazi lento uthi ngaqoshisa ixoshise ba lalela isedladleni la akekho umuntu ongaxosha ugatsheni uyangizwa uzophela umsebenzi wegadeni ngiyakhuza anginamsebenzi mina ngincenga emsebenzi kamuntu uyangizwa hayi lapho kangiphathi ke mase ifika kubaphathi lapha phezulu seyigijima kubaphathi ukuthi wena uphuza utshwala uyongena ungangitshela ngomphathi isilima leso isilima sangampela ke leso umphathi wakho lo uncisha ngempela udegatsheni one sip khohlwa ngithe kuwena no ukuthi ngozongena phana sikisixoxile into esile ke manje sekindaba zotshwala uma yabona uncisha ngempela khuluma Jackson kade nginomphathi phela lapho umphathi omkhulu uthini lo silima leso lapha kwenziwa i-investigation akithi uyakhuluma into yashona lapha kumasense le ntombazane kuyatholakala ke manje ukuthi yayimithi hayibo ekubeni yayifike ingamithi ekhathi ifika la angithi uyakhumbula ukuthi ayacheka mengena so manje vele afika isibithi intombazane manje umphathi vele walandela abantu abaphezulu bazoshaya investigation enzima lonke ijele leli ngoba awukahle Jackson ibimithi bizibithi intombazane hey and kusolakala thina ke amaphoyisa lawa abafana besilisa ake ugatsheni bengambali lapho bengambali ke phela thina phela siphethe amatoto la uyabona ke usuyabheda ke manje usuyabheda mawuthi ithina esiphethe amatoto ufaka nami phakathi lapho wena ulethe yabo nje basemela Jackson iyima wo ngithi we Jackson uselapho kwamatoto wakwangibona ngenquni mina baticilele isithunzi sikagatsheni phansi mawukhuluma ngamatoto mhlambe hobala wena ngoba isimo sakho uyasazi mina ngugatsheni umpongo ngiphethe umboko mina uphethe umboko hayi gatsheni asiyeke indaba yamatoto mina ngikhuluma nje kumanje i-investigation kuthiwa mesifike ekseni iyaqala nje ziyakhala namhlanje awukahle Jackson
usho ukuthi iyaqala ngempela. Namhlanje njengoba singena nje umuntu ozobanjwa. Hayi wangikhumbuza ukuthi isikhathi somsebenzi sashaya. Futhi uzophuma. Mfethu abambulani bohendi mina ngathi nalabo makhwezi babana unomlando labo Correct Madoda. correct Izo lezo. Oqancane ukusebenza le nto ayike ngaphandle But kodwa mfethu angeke mfethu plus type mfethu kodwa sisharp ngawo mfethu ngicasela ukucela ukuthi ungiprotect ngakunika nemali kodwa masimba mali lawenza lapha yana manje sekungaqavulwa manje ubali ndoda emnyama lana engishaya so up and down wathula wathi do hayi mfethu hayi ukhala ngami mfethu ngeke phela awu indoda mfethu ngangiyamafojana awufojele lapho uthi ijele liphetukile ayikho into abangizoyenza nami lapha ipemile aphela ngaphetuki nami mina ngikhokhile mina kufanele nje ijele liphetuki nami ngikhokhile khona imali yami lapho ngiyayifuna futhi lo mali manje lalela yabona mazoba slim vekudala ungamuqobovuke wena ngiyakutshela ngitha la akuthi imali yami ngitha wena kodwa abona ke into lento engayifuni wena stepha nje uyarobhana ngisho ukuthi impilo yakho yonke nje udle imali zabantu correct uhendi man ngala ile nyoni ngala engathi kungishubele ngempela ke manje akodwa ngizosebenza khona ndoda emhlophe sawubona ngisho ndoda emfuthu uyaphila mfana angimasho ngasela sathi Mpumalanga yini phela sasisabele isitaliya isithini ngisabela nje basithatha naleyo ndoda emfuthu nakusona ndoda emfuthu ngacwala ngo khona ngizobonga lensebenzo bonke mfethu lalela nawo lana ngishosana la mfethu la mfethu yazini le nombolo ngayiphakamisile eminyakeni emashili silapha nisebenza sesizonke wena manje uzongikhanyisa isebenzini izo lezo ndoda mfethu ungenza manje ukuthi labafanele bangithathe kancane manje zonke izisebenzi ngithathe kancane ngiphakamisele njalo ukhanyiswa yimina nomkhanyiswa nombolo kanti ubani wesabela lapho ongewena kokuyinombolo esebe makusabela wena angithona inombolo yedayisa kunomunye wathi ufakazi wena omunye u3000 wena inombolo yedayisa wena ubulala inombolo yase26 wena wakushasa ulani wecrown ngiyangaphezulu lecrown ithi canvas ayifele uyalanda wengishasela icrown ngakade yasinombolo ngangiphezulu le crown kubantu bakababa mina engibabona laba bayifundela abayidala ngase ngikuphezulu le crown wena njalo yabona ngicala unalo manje le 26 yes uzomela uphakama futhi awuphakami noma ingobana awuphakami ngesibosha awuphakami njengeward funa head of the prisoner umphathi wejele uyani umuntu ofuna uphakame ngayo indoda mfethu ade ngangiphakama mina ngama head of the prison amaphoyisa nanani ngisakwazi ukuthi ngiphinde ngenze into enjalo ngangani iyona lesingilinde siminyaka emingaka la le station yalanda ingakho udayisa inombolo akho nombolo engiyidayisayo mfethu kodwa ngeke ngikwazi mina ukuthi ngiphinde ngiphakame ngomaphuzo omkhulu la station manje mfethu ngempela wena mfethu mangitshela ungezwe ufike uze kwenze njani kuze ngilandwe noAntoni futhi ezosixazulula asixabene wena uxabene nenombolo kodwa ngathi uxabene nami wena phela ngithi ngone makhwezi la fanele ngitshele wena manginenkinga ziphi manje ngcono nginike omunye umuntu engizophakama ngaye uma kufanele ngiphakama mina ngitshela wethu uzokwenzani ngiyakhiphela nje mfethu usungijwayela wena nawe bojwayelene kabi wena ngathi wena sekusaba sonke la usungijwayela wena nawe ngijwayele ngizokushisa sesu leso lama usilima wena hayi suka la fuseke wena hamba la ngakufaka olweni naqabona okwesiphukuphuku so indaba Suka. sithi and 18 soqhabula abafana Nongoloza walahla angishongo buka yabona manje ngizokhuphuka ngaleli Phezu kwakhe lapho. number 6 I love more man I wena man I love more u6 wani ngakutshela love more ngathi la imashona sakhu 8 mono 6 ungasukulahle phansi hayi 6 love more
Maloza ilona phepha lami lokugcina nje leli. Love more laka phansi. Asiwakho u6 la ngantshela two shot ngasho ngathi la usemashona sakho ya. Futhi azomthenisa sikhanye. Nongoloze. Lokho kade ungicele kona nakho. Ngikutholelile sona. Isipho. Doda. Uyabona wena mkhonto. Hayi, ezakho zohleli ikhanya. Ingakho ngathi kumele uhlale lapha embhubheni. Kumele uhlale embhubheni. Hey. Hey. Hayi. Mo, awuhlahle nomthenisi lapho mo. Usebenza ezikhanyayo manje. Bafekade. Uzonibona, ngiyabuya manje. Hayi nongolozi iphepha lami lokugcina le. Hey, lapho mo. Hey, ngithe aswakho sangiyazi indaba ka6. Usemashona la lapho. Asiyeke le game nongoloza. Hoyibo. Uzongiqhwalekela ngoba ufuna ku6 sosihlangana no6 lapho mo. Hayi wena love mo, hayi man, ngakutshela ngathi u6 asiwa uyawathanda u6 wena. Ingakho nalo mfana lo ugeneral elalunyoko. Ngoba uyawathanda ma26 uthanda u6 wakho u6. Uyabona nongolozi, uyabona nongolozi. Ubuthi kushiye futhi la empedeni wakho ngihambe ngicela empedeni wakho. La ma26 azogcinelela nodade wenu. Ngoba uyawathanda 6-1 love mo. 6-1. Hoyi love mo. Hoy man, semashona la. So 28 la love mo. Azoqhubeka bamlala unyoko. Hey, KB. Father. Hey, kamba kahle? Kamba. Hey, uyazi weKB ngitshela. Ugajeni ave kukhonzile. Wathi ufika nje la ejele. Wavele waba nomihluko kuzona zonke iziboshwe ngeke ngayibona. Hayi Father, awukhulume ngento zengayo ngaloko naye. Ngithi mina uyabona kuyenzeka abantu baboshelwe into engekho la. Kodwa ke uyakwazi ukubabona njengephoyisa abakhohlakele nabangakhohlakele. Ngeke Father, awuhlala odabeni ungitshela into zengayo la ngaloko ngishayashaya. Yabona wena KB indlela engikukhonze ngayo ichaza ukuthi ke kufanele ukuthi kubonakale ngezenzo phela ukuthi ngikukhonzile ngempela yini ngingasho ngomlomo angithi khona kudaba engizwile uyambona uMangobese enzeni Mangobese naye selini hewe inkosi kaBula mfazi lalela ngoba ugatsheni ngaleko kuba iphoyisa uintelligence ngizwile ukuthi khona ayihlelayo ngawe ufuna ukukusiphula hayi khona hayi Mangobese khohlwa weKB ngimdala ngisebenza lo msebenzi uyabona iziboshwa zifike zikuveze lokunye mawuzibuka bese zenza okunye ngasese njengoba ngitshela ngidlali izinsuku zakho ibaliwe angeke Father wena njengoba ungitshela lezi indaba wena uzotholana hayi angisho ukuthi ngithini kodwa bengithi mina weKB mawukuthi singisi uyasazi sithi prevention is better than cure kungcono ukuthi uyiviki into ingakenzeki ngoba noma ungangayenza izokwenziwa kona kuqala ngalokho angisho ukuthi ngithini angifuni kube ngathi mhlawumbe ugatsheni upromoter ukugwazana kweziboshwa noma ukulimala kweziboshwa cha angikupromote lokho kodwa ke nawe ngeke ngikutshele yonke into KB ngathi uyangishayashaya nje Father angikutholi kahle kodwa hayi lento yakho ngizoke ngithi ukuyicubungula ngihlaziye kahle ngibona ukuthi ikhipha yabona ngesikhathi ubhizi ucubungula uyasondela Mangobese mhlawumbe namhlanje ngeliphele sinawe ungathi angishongo ngisazoyibheka ya ibheke leyo nto amaqhinga kagatsheni wapheli gayijing Izole ndoda enkulu yini le ngizwayo ukuthi wena ungifolishisa inombolo engekho ndoda enkulu. Izole lezo ngindoda enkulu yakho uzothi kufolishisa oline abangekho manje wena. Angithi wezwa lamakhweza shayisile. Awusuka uhambe wena. Suka. Ndoda esifala kahla yase 26 ndoda omakhulu.
time wakho ndoda usumashela. Ngalonyaka uzogcwala. Salute. Awudangwe nemboqo ngithi sipho phela lana kuyikhala kahle awu hey ingcelikithi yamagunya lela mo yamagunya lengcelikithi la mo awathi ukhambisana hayi Nongoloza lengcelikithi la mo mina nje usakela wakho Nongoloza ukuthi hayi la mo one shot ngangena kuye lapha yilo shot bela two shot le angene nje ukhuleke lapha khona okay so Khona awusudiya lapha phela hey so khona ayingena ongcelikithi hey wena ayingena nombolo man wena uyazi futhi wena ngatheza mina uNongoloza umthoko awuzange uyigcine leyo nombolo kodwa ubhizi manje uyehlenyuka la ucocela iqolombeni lika Nongoloza sekuwoqoqayo manje akasaxoxa uNongoloza ngibona ke etholele inkunzi uyabona ke ngaleli dina ngeke uzusixoxe lesinqamu sakho uthe ubani umaphiyuleti ngeke uzumxoxe lo umaphiyuleti uzoxoxa uNongoloza hayi Nongoloza hayibo Nongoloza kanjani manje hey lapho awungiphi umzuzu hayi Nongoloza yema etholele inkunzi ngeke kuze kulunge yini manje nawuzamthethela ingane uthi short hey hayi Nongoloza uzohlonipha wena lapho kodwa mina nginandaba mina yes hey ngithathi kanjalo mina uNongoloza mina hey wena ucabanga ukuthi ubani wena uzofuna imdiyadiya uzoyidle ofuna ukuyakha la eqolombeni lika Nongoloza mina angiceke izinqa zamuntu angiceke izinqa zalo shoti lo one shot into angaka lalela ke wena usuzokwakha la eqolombeni lika Nongoloza uzokwakha imdiyadiya ingako wena ngokuthumela eplazini nje bekumele uhlaleleko Sifonteni kumele uhambe wena uyeleko Sifonteni uyoqhubeka nokulusa izimbuzi ubani wena saqolombeni lika Nongoloza la usuzokwakha indle uyakhala ngeke uzibone lonto uzowukisa ngamanye amagunya ayabuza amagunya la ngaphandle ukuthi hayibo yini yakhiwa uthushothi lapha wena hey wena Nongoloza ungayuthi umuntu afika aba yi26 uMakhwezi wageza kukhuluma kanje hey wena ungazi ngitshela ngalo Makhwezi lo Makhwezi wena Slim mina ngangaba yi26 kodwa mina ngihlangana nama26 mina ngoba angihlangani nezilimi lelo 26 Slim anginandaba nezinqazini mina anginandaba nezinqaza lo shoti nginengixoxo yami mina ngale B7 kona ngomxoxo mina kona umxoxo wami mina ngiyanondla Nongoloza angakho lutho naphinde nayithi two shots two shots akunalutho uphinde uyithole kumina wena Nongoloza wena kade ngikondla wena umnike imali zami kwayiletha ngesithi uyahlanganisa idayisa nawe ihlangene nawe azikhanya kulungilutho ehlangene nawe wena Nongoloza lamu akho lutho ehlangana nalo kade sithi siyazama ibhizinisi siyazama idayisa kwanye intsangu into zakhe aziphumeleli zimnyama Nongoloza busy la uyazi wena Nongoloza futhi awuthi ngihambe ngeke olinye iqolombe lika Nongoloza ucanga ngezinqa ubani wena eqolombeni lika Nongoloza yini oyakhala Nongoloza uthi ngihambe futhi ngeqolombeni lika Nongoloza ngibona intengethi nimphusisa kanjani Nongoloza benamazi ukuthi wey wena wenzani lana uzoshayisa indaba seyinqama Nongoloza ungazange uzumbethe uthi yabona wena malume hawu mshali hamba kahle malume saphila mali uphuma ngiphuma ngala ngasemathoyeni no sho malume manje malume awusho lo asisiklipha loyana malume wamisa kanjani ngawo lo walethwa malume ngoba phela manje
kunzima. Wamenza kanjani? Hawu, Shada ngithi uyazi nje ukuthi mengithatha imali kuwena ngisongisa. Ngiya kunabantu ngithi ngakutshela khona abantu abafuna ukubulala. Ya washo manje. Thatha imali ke ngayisa khona. Manje inkinga. Cha phela malume ukuthi manje ngiyaxakeka because manje ngisahlukumezwa mina, ngisahlukumezeka. Kodwa wathi uzokhokha. Yazi mshana yikho kunenkinga nje ngoba dimo lokhu ngiphikisa kanje dimo sidliwa la ejele. Hey ngithi ene udli uzodliwa la ejele. Kanti nawe malume usuyadliwani? Uba ongadla mina wena sinayi. Yabo mina ngithi okudliwa yini mina? Cha malume bengibuza kusho wena. Yabo into fanele uyenze manje. Ya. Fanele unyoko akunika nana 1000 sikwazi ukuthi siphile ebutimba. Maloku khuluma into ongazazi ukuthi umalume uyadliwa. Kodwa umama elethile 1000 la sikwazi ukuqhubana ukuphila kanjena. Sizophila kamnandi utshelwe mina nje. Alright mama. Angithi namanje awakafi. Yeah. Ufuna ukufa? Lutho. Fanele unyoko. Okay. Azabashana. Hayi, hlala khona la. Welove more. Ngiyakufundela tholele inkunzi ukuthi nginemcoco yami mina. Sengiyephisa phela. Sisho what? Ungakanongoloza nanga. Manje nongoloza uzogcogcela lana. Hey, welove more. Seqhulumbeni likamnguni la. Seqhulumbeni likanongoloza. Yimi ndoda enophaphe la mo. Uyabona mshana. Hey, hayi, shothi nimnandi nonke kini. Ngoba inomalume wakho hey ubisi yakashibilika. Hey ngimphinda ngimnamathisela nesithi. Hawu, hayi mndini. Umalume usashibilika. Hawu, hayi awushukela abekushibilika mshana. Asingabusapholisa amaseko kwendoda yamadoda. Uzogibela embhedeni udunuse sekushaya itwalatha. Nongoloza uze beseyeza ke. Sizokwenza leyo kwesidume ngakho. Uzonga ke. Hey, ngithe ungena embhedeni wena udunusa sekushaya itwalatha. Lamo nongoloza. Nongoloza. Awu. Umkhonto ongenasibambo. Umkhonto ongakwazi ekhaya. Nongoloze. Imkhonto. Wena ke tholele inkunzi. Hayi ngicwele ngawe ndoda emnyama. Uzocela nje ubambele unongoloze umdiyadiya. Ngiyitshukutshe. Lamo. Diyadiya tholele inkunzi. Nongoloze. Umcoco yami mina. Andifuamisa makoroko. Umcoco yami mina. Songuya phansi kophisa phela. Unusa sakushaya itwalatha wena mani. Nongoloza. Ngezinqazini mina. Nongoloza. Awu konke nembo. Nongoloza. Lendoda ngeke sinqikana nawe la egunya lithe jima. Jima nje. Jim. Sam. Asambe ba. Uzozani ngani? Sila. Yeah. Was okay? Sam. Ay, phela bafuna ukuthi wami ubuhlungu abathe kusanda mnuku. Ndoda sinendaba nezinqa zakho la uzojima la uthi pick 5 point.Ake pick 5. Sam. Sam. Ay. Sam. Ay. Awukosekapha. Ay. Ayikutaka kenzani le? Ndoda, ngesinqikana nawe la. Ngesinqikana nawe la. Jima kahle la. Ngathi kufanele ukuthi asafe yini la ukhuluma ukuthi wami. Baba sinendaba nomthithi wakho jima la. Ay. Sam. Ay. Hey, konje kuphila wena mangobese mama. Nje impela. Akulungile mangobese. Ungarobi impela. Uqinisise ngempela ke mebe wena siboni. Ngiyalwazi udaba ukuthi ngiyahlelisisa. Khona lokho ngikwenza. Oh, KB, alright? Angikho right mama Ngobese. Kunamahebezi engiwezwayo la wena ukuthi uhlongoza ukuthi ungibulala. Hayibo. Mina ngibulale wena KB. Sikade sahlala nawe la ngathi ngikubulalelana.
Hayi mamngobese mama. Kuthiwa wena uhlosa ukuthi ungibulale. Yazi ugatsheni ungitshela lokho ukuthi wena uhlongoza ukuthi ungibulale. Oh, amaqhinga kagatsheni wonke lawo. Kule akusoze mina ngakubulala. Ugatsheni nje sineyinkinga naye sobabili. Kunezimpi ayilwayo ngaba. Manje usefaka wena uthi ngeke akusoze ngakubulala. Amanga wonke lawo ashoyo ugatsheni. Bonile lekubhari leyo ukuthi iyangibhayizisa yazi. Ugatsheni sikeleni ngempela ngoba akusoze ngayenza lonto kwena. Ugatsheni lo. Nje makinto lenga. Simbabele isinini kanjani nje. Ukuthi inkinga yakho. Ungubaba lo. Angishiya ngisese.